Hawu Mliki hle, sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele bafowethu kuntambama nje. Hawu ngicela nje ushayele ebhathini leli elibomvu nje qhafa, ukuze uzoyithola zonke ezekhosi ey'shisayo. Bafowethu, nazi-ke iy'ndaba ezinhle kakhulu bafowethu, ezinhle kakhulu engicabanga ukuthi sonke thina abalandeli bey'mpofana okuyi-Kaizer Chiefs siyoyithokozela noma siyoyithanda. Bafowethu kuthiwa-ke uZwane njengoba nanazi-ke ukuthi wayebolekiswe kuswelele. Ukuswelele lapho wafika khona wangaba nomdlalo nje omuhle. Cabanga ukuthi wadlala kabili noma kathathu noma ngingasakhumbule kahle kodwa nje mangicabanga kahle kukabili or kathathu la angena khona nje. Kuthiwa-ke umjida-ke lapha-ke ubuyile, ubuyile ulapha ewimpofana njengoba nazi ukuthi uMashiyane owayehambe naye babebolekise bobabili lapha kuswelele. UMashiyane eChiefs iqhaqhile ifindo lakhe, emkhululile uMashiyane ukuthi hhayi akahambe ayobona phambili, yabo. So engicabanga ukuthi umfana ube nenhlanhla enkulu nguye lona, yabo, nguye lo mfo kaZwane. UZwane-ke iChiefs ngathi emuphile futhi ithuba lesibili, emphile ithuba lathi mfana awuy'bonakalise njengoba isizini izoqala nje. Kuthiwa-ke umfana-ke ubuyile ejimini, ujima kanye nalo iqembu i-Kaizer Chiefs. Singazi noma u-coach omusha othe uyamdinga asazi, kodwa nje okuhle ukuthi ukhona eqeleni noma nje eqembini le-Kaizer Chiefs uyajima nabo. I-squad lesi ekungenzeka sihambe siye le eJalimane siyoyilolonga khona for i-pre-season, yabo. So mfana omdala-ke uma kwenzeka i-Kaizer Chiefs ikupha leli thuba noma nje ngoba isikuphile nje leli thuba sike sisho kanjalo. Sicela nje ulibambe kahle mfana, uyeke ukuvilapha, uyeke ukuvilapha samukele umfo kaZwane ngoba into ebulala kakhulu ukuba lazy. Ibhola likhona kuphelele u-complete players, yabo, kodwa manje-ke into ekubulala ukuba lazy, yabo, ukuba lazy, awufuni ukufaka umfutho la udingeka khona, ufuna ukudlala ibhola uma likuwe kuphela, yabo. So engicabanga ukuthi nje uma ungalungisa lapho nalapho mfo kaZwane ungayisiza i-Chiefs ey'ntweni eziningi noma emakhapheni amaningi ezobe ikuwe kule sizini ezoqala nje, yabo. Siyakucela-ke mfo kaZwane ukuthi ube yingxenye-ke nawo yey'mpofana ezizokwenza kahle next season, yabo. Ungasiphoqi uma kuwukuthi i-Chiefs izogcina ngokubolekisa futhi kuyoba kubi-ke lokho, kuyoba kubi-ke lokho kodwa-ke sesiyobona ngayo i-Kaizer Chiefs ukuthi yona ithini, iyakubolekisa noma uzoba kuyi-team isizini ize iyophela asazi. Sesiyobona ngakho-ke bafowethu ngokuhamba kwesikhathi nje, njengoba i-Chiefs isazoba busy kakhulu, isazoba busy kakhulu emamakethe. Asazi ukuthi umfana izomgcina ukuthi abe kubo permanent or izomphinda imbolekise futhi, asazi lapho-ke. Danko.